Good evening, dress, ladies and gentlemen. Ayishaya English ngifundile phe. Ngafunda kwa matric dance. Ngithanda nje ukubonga ukuba khona kwaba umsholozi nabo bonke abantu abasha bakulendlu. Ngibonge naleli ithuba engilitholile lokubala. Yize ngingazizwa kahle ngokwasemzimbeni ngoba ngikumedicated nje kumanje. Kodwa ke ngizozama ngakho konke okusemandleni ukuthi nginijabulise eqinisweni ngempela ngiphilile kahle. Without wasting of a timetable lesingachithi isikhathi. Ngizocela ukunipha songs la ephuma ku album yami ekuthiwa Inkonzo kaNtshebe volume 4 ibizwa ngokuthi Amagugu. Copulator ke lapho DJ Amagugu nawukwazi ukukopulate. Ake ngizwe nithi Holy Oxygen. Holy Oxygen. Amen. Glory. Amagugu. Alele. Ayo salema tune. Oshia la magugu. Alele. Ayo salema tune. Bawena. Obuyolala. Tuneni. Obuyolala. Uwezwa. Tuneni. Bazalwane bami. Kwenzeka imihla namalanga kepha kwejwayeleki. Sihlangene lapha ukuzophelezela lensizwa umpetuleni. Bekuyinsizwa lena ilunge njengobhanana kodwa ke binenkani. Empilweni yami bazalwane ngiyaqala ukungcwaba isishimane esinjengompetuleni. Bazalwane bami engizokusho namhlanje ukuthi ube isishimane kangangokuthi ubethi mayibona intombi kufanele ayeshele ashawe uvala juluka zasuze. Ngiyafisa ukuthi kulomndeni angaphinda azalwe yofana naye. Ngisho nomkakhe lo uMamdletshe mina ngiyazi ukuthi wameshelelwa umngani wakhe. Manje ke bazalwane bami engizokusho ukuthi uyashiya ukuthi lemini iyazana kuwe nakuwe. Bazalwane bami ngizocela ukuthi mase kulesikhathi samanje akhale uMamdletshe ungakhala. Stop, sekwanele ukhale kwezwakala. Bazalwane bami uyashiwo ukuthi amabhasi asefikile ngaphandle asuke ngetulu. Shut up. Uzokwazi ke manje amstep yourself. Leli bimbi leli. Ola choir. Aleli. Ayo sale madu. Seshiya la magugu. Aleli. Ayo sale madu. Bawena. Uyolala. Sesifikile ke mangcwabeni bazalwane bami. Sizocela izihlobo sivule ibhokisi bese zimshutheka ihleza ndawana thize ukuze ubushimana ngabushiye nabaphilayo. Sizothi masiqeda lapho bazalwane bami sivule ingqeqe engcwele sifunde kwabaseduduza verse 12 divide by 11. Lapho kufundeka khona kanjena bheka ukufa kuyofika
kuhle soka kuhle sishimane kanye namavezandlebe okubalekile ukuhlala usezwini akusho mina kusho umbhalo bantu abami mamdletshe ungeza uzothela inhlabathi boshomane esuka endleleni ngiyangiphazamisa ngiyangcwaba ngidlale ngisilias woza mamdletshe uzothela inhlabathi bese kulandela izingane zakho kodwa ezifana nokhoza umsebenzi usuyele emaphethelweni yawunikela umzimba wakhe emhlabathini enhlabathini ulova kolova isishimane zishimaneni umsebenzi usuphethiweke bazalwane bami abahle nababi sizosuka lapha-ke siye ekhaya siyogeza izandla kodwa ndikhohlwe ngenyama isinkwa esinojamu webhece simele ngokwaziwayo-ke bazalwane umthetho wasebandleni lami eHoly Gun inyama ihlobo umfundiso nomkhaba kanye nentshebe sibonge bazalwane bami sibonge very too much rolling holy oxygen ayo sale matu patishia la magugu Baki ayo sale matu wawena wawulala yetuneni wawena wawulala yetuneni patishia la magugu Walayo salema patishia na magugu Ola magugu patiayo salema tunene Holy oxygen Amen ngicela ukuthi bazalwane bami ngiphinde ngibuye emva kwesikhashana ngizokuthanda ukuxeke emadolweni ngishilo ukuthi angiphilile kahle akuyona-ke ijokes ngikhuluma iqiniso angimnandi kahle hle kodwa-ke ngibonga very too much bazalwane bami inkonzo kaNtshebe-ke volume 4 iphumile umfundisi uNtshebe phela kuyaziwa ulwa nedimoni leli kuthiwa yi-stress ngile types yomuntu engathanda ukubona umuntu edonsa umlomo ubude buyimitha kuthi uphethwe yi-stress ngibonge bazalwane bami ngibonge very too much I will come to back ngizawubuya amen